Sanibonani. Kodadewethu ke nabafowethu ke bamaKristu. Wonke umuntu owumKristu nayi challenge yami. Wena ozaziyo ukuthi uya esontweni ngelanga leli olibiza ngokuthi ilanga lesonto. Wena ozazi ukuthi uyasonta. Nanku umlayezo wami obheke kuwe. Cela ungizwe kahle. Yazi ke senizongithuka ke kodwa hayi amaKristu awathukani nje ngabe nyawasukela. Ayethukana amaKristu ayeke ukungithuka. Lalela ke. Uma ngifunda iQuran engcwele ithi ilanga a day nobusuku a night nenyanga nelanga konke kuyindalo kaMdali. Wanujum nezinkanyezi konke kuyindalo kaMdali. Ngakho ke yekelani ukukhonza ini ilanga. Lalela ke mKristu ungizwe kahle. Wena oya esontweni ngeSunday 1 iSunday ayikho eBhayibhelini. Uma ngabe ikhona eBhayibhelini ngicela ukuthi ungibonise. iSunday ayikho eBhayibhelini. iSunday ilanga elakhandwa amaRoma beshintsha ilanga lokuqala evikini. First day of the week bayishintsha bayinikeza igama elithi iSunday. You know why bayinikeza igama elithi iSunday? Ngoba bona ngalelo langa lelo amaRoma, ama-Illuminati, ama-Satanist, ama-Rockefellers. Yezwa ke. Bona ngalelo langa lelo yilanga abadumisa ngalo uSathane, abanikela ngalo imphefumulo yabo kuSathane. So wena oya esontweni ngeSunday lelo langa lelo ilanga yini uyezwa Sunday ilanga lelanga ilanga okukhonzwa ngalo ilanga. Labantu laba abama-Satanist abababiza ngama-Illuminati abanikela imphefumulo yabo kuSathane ilanga lelo abalibeka amaRoma akhonza ngalo uSathane ngani ngeSunday. So wena oya esontweni ngeSunday zazi ukuthi is either uyinceku kaSathane noma uyisikhonzi sikaSathane ngoba uyokhonza umdali uthi wena ukhonza umdali. Uthi wena ukhonza uJesu ngelanga la khonzwa ngalo uSathane khona noma uthi wena mawuzikhohlisa ukhonza uNkulunkulu ngelanga lapho okukhonzwa ngalo uSathane ngoba alikho eBhayibhelini. Wena ofunda iBhayibheli mawungayitholi iSunday eBhayibhelini ngicela ungibonise. Usuku lokuqala, usuku lwesibili, usuku lwesithathu, usuku lwesine, usuku lwesihlanu, usuku lwesithupha, usuku lwesikhombisa okuyiSaturday. Usuku lwesikhombisa iSaturday. Wena ke owaye wayithola iSunday eBhayibhelini ngicela ungibonise. Uma ngabe ungangibonisi vumelana nami ukuthi wena oyesontweni ngeSunday uyisikhonzi sikaSathane esingenamali. Abanye bazikhonzi zikaSathane uSathane ubanikezile imali ama-Illuminati, ama-Rockefeller la abafaka ama-ring abathwele ngama-ring nani. Wena uyisikhonzi sikaSathane esingathwele. Laba abanye izinceku zikaSathane ezithwele ngoba bayazazi bona ukuthi bayinikele imphefumulo yabo kuSathane bazi. Wena unikele ngomphefumulo wakho kuSathane ungazi. Ingakho wena uyisikhonzi sikaSathane esingazazi. Laba abama-Illuminati bayizikhonzi zikaSathane ezizaziyo. Ngiyathemba ukuthi uchaziselekile ke manje mKristu. Ngiyabonga.